ndazaqeda madoda abeselishisa ngalelanga. Ingangiphathi kahle nje madoda, yabona nje indlela esahlukana ngayo noma ngwabi. Ayizange ibe yinhle neze. Ayingilalezi nasebusuku le nto. Ngiyazibuza ngiyaziphendula ukuthi engabe uthando lwami lisakhona yini kuye, njengoba phela wahamba esediniwe naye. Ngeke ngizame ukumshayela ucingo, mhlampe angase avume sihlangane, angazi. Obonakala. Hello. Right ayozitshora eyiproducer futhi kweleta abantu 300. Kanjalo nje bafana, hallo. Hayi i-wrong into eyenzayo. Asikudinga sokuthi uzoqambela umuntu amanga uma ukuthi serious. Kodwa ke phela mhlambe nayo ile nto yabantu besaba ngekho serious.